Hayi idlozi lona hayi liyatalabha. Bona usisi abantu emuhle. Hayi limtalabha kodwa idlozi limbambe nje lemncane ngakhona. Lemenze esikhulu inkunzi esishimane. Inhle ingane yabantu ishime. Ibe inhliziyo ibe nanekhala elimile eliqhoshile ngathi lomlungu. Ishime kunjalo. Iziyothenga ilegi ingane yabantu iyobhalisa ejimini ijime. Ithi phela obhuti bazoyibuka. Hayi kuyifanele nje kube inhlanga yemoya nomoya nje. Idlozi lingezwa amakhambi. Lingabambi imishini. Hayi iyodunusa ingane yabantu ke lapha ejimi ipensula ikhipha izinqa ifake nelegging ayisaqhoshile inkomo webabo umhlola. Ibonakala njengoba injalo obhuti babantu bayizibe nje. Gijima emgaqweni ingane yabantu ijima idunusa ibhekisa izinqa ngakubona odriver izelula bayithulele lo driver vele bashaya amahuthi ababodwa bayithakela bathi hey wena suka endleleni mususidunisela wena yabona nje athi yazama usisi hayi mascara makeup uyafaka hamba emaphathini emaclubini adorayo bathi obani oCubana zonke lezi zokonke kodwa still abuye empty handed. Yakwazi ukuhamba ubuye empty handed. Uthi uyohuntarisha uyofisha ugqoke nelegging enanenet kwezinye indawo uthi uyofisha phela. Hayi ubuye empty handed. Yalibalekile kakhulu idlozi bosisi iyo lento enishaya nasemendweni nasekushimeni lona. Akho bantu abathela abaniloyile. Vele phela ndothi niyahamba kwabanye kuthiwa hawona uloyi washaca mani cha. Sesikhanja uloyi wanga. Lungisa indaba yakho nedlozi. Niyaliziba awenezela kodwa. Niyaziba too much. Nifuna nje ukujaha ukuthi ni independent. Idlozana ndaba nothi ufake imascara ebizayo uhamba namadoda uphuza namadoda ahamba emoto ezibizayo. Azokuyuza lamadoda emoto ezibizayo. Athole lento yakho eyivezile equmbe lapha kwilegging akulaxaze kanjalo. Abuyele emakhaya kubafazi babo. Angimfamfathe aqede kube ukuhlukana uthi ushaya ucall back usethu uthi uyafona usethu uthi ungena kuFacebook uyambheka akublock WhatsApp akublock uthi uthela kuyena emola athi hey hayi ngiyaxolisa yazi indlela engibhizi ngayo khule ngizokufonela sekuphele kanjalo ke message wandala uqedini. Yabona ke mase kunjalo hayi bathi mntaka gogo ubokwazi ukuthi idlozi libhizi lidila nawe liswele ibhizi lidila nawe likutalapha. You must stop running away. Ungasebenzisi makeup. Babegana labo gogo bakudala bengenayo makeup bebabi benjalo because babeyipay attention edlozini. Nina manje nithemba ubuhle inkinga yenu kanti ubuhle bakho abonakali ungagezekanga dlozically. Yabo if ugezekanga dlozically akusho lutho ubuhle bakho. Yabo akusho lutho. Noma ungayidonsi legging yakho mawuyigqokile ikali inkomo yakho idonsi vele phela siyabuka. Hlangana nomuntu useyidonsi legging seyikala inkomo seyithe venge kuyona. Ufuna ukubona yithini? Hayi mawushimiswe idlozi ngisho ungahamba ngayobala ngeke baze bakuthandise ivelo obala. Ngisho amadodo ka provider uwanike Mercedes uwanike ini mawujola nawo baphathisa isikhathi mawushimiswe idlozi akushiya nezinto zakho amadoda. Yabo ziningi indlela
elitalabhana ngayo idlozi. Hayi latalapha lona, hayi latalapha. Thola omunye nje ngikhuluma mhlambe sawathengela indoda imoto mhlambe ihlala efletini, indoda irentelwe uyena kodwa ifake ezinye intombi lapho, mase iyolobola kwenye indawo hayi yena. Yayizwa indaba athi akhuluma imshayi ngamakhadi akhe, imtshela ukuthi kwalelo flethi lakho sengiyalishiya lolu rentali, ngesimo sokuthi nje yena indaba yakhe iyonakele lapha edlozini, yabo. Alinandaba ukuthi unemali uzama ukufikisa iy'nkinga zakho ngemali, cha lona lifuna ukuthi attention kulona, yabo. Focus nje isikhashana esincane nje, focus kulona, hayi esiningi, yabo. Ngoba awukwazi ukuthi uzothi esikhulile sokuthi ugqume wena ugcobe i-makeup, yabo, ufake omaskara uthi hayi mina ngingigqume mina hayibo ngiphalaze mina. Into yakoba lo ziyakushiya ziyencemeni-ke ziyakushiya ziyencemeni. Le ndoda yakho uthi iyakuthanda bayisabawela baye, ziyakushiya ziyencemeni kahle kahle bayibawela baye, yabo. Noma phela bosisi bengazenzisa nje bathi hayi mina anginandaba nendoda, anginandaba nomshado washado, kodwa siyazi ukuthi kubuhlungu ngaphakathi mase uwedwa ubona hayi zangishiya ziyencemeni, kubuhlungu ngaphakathi. Kumnandi nje umuntu wesifazane uzelwe uyintokazi, ushelwe yinsizwa, ulotsholwe, ushade, uyayizwa leyo, nawe wakhe umuzi. Ake silungiseni le ndawo. Abantu besifazane mostly bayaliziba idlozi, ingako ngikhuluma nabo namhlanje ngitalapha bona. Ake siyeke lento yokuzama ukuhide ipain ngokuthi hayi mina ngi-independent, anginandaba nendoda, anginandaba nomshado. Abanye abantu ba-independent nje abakwazi ukuthi what is the meaning of being independent. Usho ubhizi ucofana nefoni, udemand imali endodeni ukuthi aphile le lifestyle afuna ukuyiphila, kodwa mase sephila le lifestyle ayidimanda kwabanye abantu athi u-independent. U-independent kanjani ufakelwe yimini u-3,500 ukuthi uthenge lelo tebu lakhe libizayo? U-independent kanjani ukudla okukhona efrijini nalapha emakhabetheni kuthengwe omunye umuntu ongakusebenzelanga? Cha, ake sibeni serious, sili-understandele igama lokuthi independent, singacashi ngalo ukuthi hayi mina anginandaba nomendo, anginandaba nemshado, ngi-independent. Asiqale si-understandele igama lithi independent. Lo muntu okhipha imali ayisebenze yena enze izinto, elakhe-ke lelo gama lithi independent. Lo muntu ogqoke iy'cathulo zemali ayisebenzile, or lo muntu ogqoke i-weave ayithenge ngemali ayisebenzile, lo muntu one-pay slip yakhe ebhalwe igama lakhe ne-ID number yakhe. Uyayibona leyo nto? So let us stop misusing the word independent, yabo. Bakhona bono-miss independent but abanye bayasho ngomlomo. Okay-ke, ake siphume-ke lapho sibuyele ekutheni ave kumnandi ngempela uyintombazane ugane. Akekho futhi umuntu wesifazane ovinjelwe ukuthi agane, but indaba isuke yanekele umsamo. Ubona ngathi nje kuyani ungagani. It's not about amadoda kuphela, nabo abantu besifazane abazinuka amakhwapha bona themselves babuka ukuthi nasemsamo bahambisa kanjani, bona izinto zakubo, amasiko akubo bahambisa kanjani. Akekho umuntu onedlozi elingamfiseli ukuthi abe nomuzi wakhe othi yena. Alikho idlozi elingafisa ukubona ngena amalobolo kwalo ngendodakazi, kukikizwe, kujatshulwe. Kahle kahle abantu sebeyazama ukuthi baziduduze benze ngathi into engabaleka ngalo, kodwa phela hayibo webo sisi, kumnandi ukuthi kukikizwe kini nje, kuphithizele kukikizelwe wena. Ngiyazi abanye ngeke balithande iqiniso, kodwa cha phela ngiqinisile ngempela. Abantu ababehlala emasikeni wabo benaka izinto zabo nemisamo yabo, izinto zazibakhanyela, noma babephila esikhathini esinzima lesi sasinakwa kakhulu ngokuthi sicindezelwe yipolitiki nesikhathi sobandlululo,
kodwa mangase kuthiwa leya mpilo yaba ibuyiswe ihlanganiswe nale enithe inkululeko. Angazi uma nikhuluma ngenkululeko nisho i-lockdown, nisho i-corona, nisho stage 5, nisho stage 4, nisho vaccine, kodwa nje mase ithathu ihlanganiswe nalesikhathi samanje. Kungangcono kakhulu ngoba manje lesikhathi samanje nitshe senikhululekile. Uma ngathatha leyo mpilo ehlanganiswe namanje mhlambe kungangcono kakhulu. Kodwa-ke iqiniso ukuthi hayibo, yabona kudala osisi bakhona babengashimi njengani nina bosisi bamanje. Yazi ukuhlangana, ngiyanihlebela-ke manje, ukuhlangana nogogo omumbi kodwa ushadile ukuganile, walotsholwa ngey'nkomo ey'phelele, akakweletwanga. Uzuyibuza le ndoda yalobola lo sisi wenjani ngey'khathi zakhe, yamlobola njani le ndoda lo gogo nje bemumbi kanje, yabo. Angisho ukuthi ngiyagxeka ububi, ngizama ukunigqugquza ukuthi niyabona ukuthi kwakugane ogogo abambi, bagane ngesimo sokuthi babegezwa yidlozi. Ububi babo lo babungabonakali ngoba bona eyabo imaskara yayiqhamuka edlozini, eyabo i-foundation yayiqhamuka edlozini, eyabo i-makeup yayiqhamuka edlozini. Babe maskarwa yidlozi, be-makeup yidlozi, yabo. Bagezeke nje, bengayifaki leni i-makeup yabo nje kwakuyidlozi, bathandeke bagane nobubi babo benjalo. And kuqala akekho umuntu owayazi khona upete. Ngokufundiswa kakhulu-ke manje seniyazi ukuthi umuntu nopete, umuntu unotakwethu nani babegana kunjalo abakudala. Agane nalo upete lwakhe, agane nobubi bakhe. Ngisho enjani kwanganakwa lo ngoba idlozi lalibageza bathandeke. Nani ayenithi ukuncika kancane bandla manje empandeni zenu. Hayi phela kuhle nje ngempela ke simenywe ukuthi hayi uyagana usibanibani, uyashada, yabo. Siyodla nje inyama yokuthi usibanibani uyashada, yabo, into enjani. Hayi ukuthi njalo masihlangene sesihlanganiswa umncwabo kuphela. Hayi, asingahlanganiswa umncwabo kuphela. Ake nje, yabo, siyithanda impande zethu, sothuka ngconywana. Bona abelungu basifaka izinto ezisikhiphayo empandeni zethu. Abanye abakudala ababekhona ngesikhathi kwenza lezo zinto babenganakile ukuthi isihlahla noma singamile emanzini kodwa siney'mpande ezishone phansi. Uma ungasinqamula iy'mpande leso sihlahla singawa, kwakhona lapho emanzini singawa. Engikushoyo ukuthi nawe sibonele ukuthi okwanqamula iy'mpande zomuntu omnyama kwamuyisa ibhuku phansi. Idlozi yilona liyagezana. Niwamake lawo magama, umubi, umnyama, ugrey, kodwa nje idlozi liyageza. Ube muhle umnyama, ugrey, unjalo, ugqame udlula abantu abampofu, abammakeupile, abafake iy'mpahla ey'bizayo, kodwa nje uvele ugeze kugqame nesishweshwe noma iphinifa lakho noma yini lo ifake lakho ligqamise nje idlozi. Livele liveze wena wedwa ukhanye, khazimula ubenyezele phakathi kwabo. Ngisho ufake omacele bakhe abayebefaka ama-high heel befuna ukuphakama bavele phezulu kuqala bavele phambili, wena umfishane kanje kodwa ukhanye. Idlozi likwenza ubonakale, yabo, ube umkhanya kude, yabo. Lona noma yawazi umuntu ogqoma umkhanya, uvele nje kube ngathi nje umkhanya kude. Namhlanje usuku umhlaba ngomhla ka-21, seyisondela iy'nsuku zakhisimusi. Nisiphathe kahle-ke ngokhisimusi, nibe right. Sibonane-ke mhlambe after khisimusi,
sesiyoshadiswa yedwa wenu bosisi nibe right. Hayi idlozi lona hayi liyatalapha bona usisi wabantu emuhle hayi limtalapha kodwa idlozi limbambe nje lencane yakhona limenze esikhulu inkunzi esishimane inhle ngale abantu ishime izibe nanekhala elimile eliqhoshile ngathi lomlungu ishime kunjalo iziyothenga ilegi ngane yabantu iyobhalisa ejimini ijime ithi phela obhuti bazoyibuka hayi kuyifanele nje kube inhlanga imoya nomoya nje idlozi lingezwa amakhambi lingabambi imishini hayi iyodunisa ingane yabantu ke laphana ijimi ipensula ikhipha izinqa ifake nelegging ayisaqhoshile inkomo webabo umhlola ibonakala njengoba injalo obhuti babantu bayizibe nje gijima emgaqweni ingane yabantu ijima idunusa ibhekisa izinqa ngakubona odriver izelula bayithulele lo driver vele bashaya amahuda ababodwa bayidakela bathi hey wena suka endleleni hey mususidunisela wena yabona nje athi yazama usisi hayi mascara makeup uyafaka hamba emaphathini emaklabhini adorayo bathi obani oCubana zonke lezi zokonke kodwa still abuye empty handed yakwazi ukuhamba ubuye empty handed uthi uyohuntarisha uyofisha ugqoke nelegging enanenet kwezinye indawo uthi uyofisha phela hayi ubuye empty handed yalibalekile kakhulu idlozi bosisi iyona into enishana semendweni nasekushimeni lona akho bantu abathela abaniloyile vele phela ndothi niyahamba kwabantu hawona uloyi washaca mani cha sesisanda uloyi wanga lungisa indaba yakho nedlozi niyaliziba awenezela kodwa niyaziba too much nifuna nje ukujaha ukuthi ni independent into zanandaba not ufake imascara ebizayo uhamba namadoda uphuza namadoda ahamba emoto ezibizayo azokuyuza lamadoda emoto ezibizayo athole lento yakho eyivezile equmbe lapha kwilegging akulaxaze kanjalo abuyele emakhaya kubafazi babo angipamfathe aqede kube ukuhlukana uthi ushaya call back usethu uthi uyafona usethu uthi ungena Facebook yambheka akublock WhatsApp akublock uthi uthela kuyena emola athi hey hayi ngiyaxolisa yazi indlela engibhizi ngayo khule ngizokufonela sekuphele kanjalo ke message wandala uqedini yabona ke masewonjala hayi bathi mntaka gogo ubokwazi ukuthi idlozi libhizi lidila nawe lisuke libhizi lidila nawe likutalapha you must stop running away ungasebenzisi makeup babegana labo gogo bakudala bengenayo makeup bebabi benjalo because babeyipay attention edlozini nina manje nithemba ubuhle inkinga yenu kanti ubuhle bakho abonakali uma ungagezekanga dlozically yabo if ugezekanga dlozically akusho lutho ubuhle bakho yabo akusho lutho